Wethu sekhona ngaphakathi sizoxoxa naye uMakhosi umama uMakhosi wabanzimande sikubingelele emsakazweni uKhozi FM. Yebo sawubona Mroza ngicela ukubingelela mase ngibingelela nabalaleli emakhaya. Ngicabanga ukuthi bakuzwa kahle ekhaya kodwa ngiyafisa nje ngathi mthambe mthiya athi ukuphakamisa kancane izwi sibone kahle ukuthi khamba kahle siyakubingelela ma. Yebo siyanibingelela Mroza ngibingelela nabalaleli emakhaya. Mthiya sithile sathi sizoqhubeka sithi ezweni sakhile. Ma sitholile la ngodaba lwakho salithola na ku social media. Yes. Sikubona wenze ivideo ukhuluma hayi ngomakhelwane kodwa ukhuluma ngezakhe izingane. Ukuthi engathi awuhleli kahle ekhaya. Kulesi sikhathi sesithi khona 16 days of activism against the abuse of women and children la isimelene khona nokulinyazwa ikakhulukazi kwabesifazane nezingane sibona kungathi udlame lisuka ngaseyinganeni luza ngakumzali. Siyafisa nje usithathe usibeke usinikeze isithombe sonke siphelele mayelana nevideo yakho esayibona einkundleni zokuxhumana. Ngiyabonga kakhulu Mroza ukunginikeza leli thuba. Ngizoqala ngokuthi nje labantu engizokhuluma ngabo la bayinhliziyo zami. Mina ngangiyinhliziyo yokuqala ngase ngizala bona ngase ngibe neinhliziyo eziwu3. So labantu engizokhuluma ngabo manje abantu engibathanda kakhulu engibathanda okudlula bonke abantu emhlabeni. Kodwa isikhathi esiningi bengathi ngifakwe eplastic kwase kwavalwa ngaphezulu angathi ngisejele kodwa ngihlele endlini kwami kodwa ngizizwa sengathi ngisejele ngendlela izingane bezingangihloniphi ngazo. Ngicabanga ukuthi lesimo sesiqhubeke for 5 years. Ingane nje uthi mangabe uyitshela nje into esimple ukuthi ngicela uwashe izitsha ithi umuntu wathi ngizitsha kaziwashe. Mawuthi aclean endlini athi anginamuzi mina ngeke ngize ngiuclean. Ngikhuluma ngezingane mina engizindlulela imbhede unyaka uqala uzuyophela. Ngiyazicleanela ngiyaziphekela ngenza yonke into ngu-aunti ngifana no-aunti osebenzayo futhi more than u-aunti osebenzayo ngifana nesigqila. Ngoba azifuni ukwenza lutho mangashiya iphepha phansi noma ngahamba 4 days ngizofica kusalapho. Ziyangithuka ziyaphuza ziyabhema zibhema ngisho insangu ko-August. And into ezeyangisukumisa ukuthi mina ngibona sengathi ingane mayiqala iphendula umzali kusuke ku stage 1 lo phara. Mayisithatha ugwayi ufake emlomeni kusuke ku stage 2 uphara. Isiqhubeka isithatha bhema insangu u stage 3. U stage 4 iwunga u stage 5 uyohlala emgwaqeni. So angifuni ukuze kufike kulesikhathi sokuthi bahlale emgwaqeni ngoba ngiyabathanda. Khona benjalo bengona benjalo ngihlezi ngiphila ngokukhala kodwa ngiyabathanda. Ngize la ngoba ngidesperate for usizo not ngoba ngenza icontent noma ngifuna ukuduma noma ngifuna ukubuka. Yini abayenzayo kuwe? Bayangiphendula bayangithuka ngenhlamba engeke ngikwazi ukisho emsakazweni. Kodwa umuntu maye efuna ukuthi udoti womzali wena uyasha athi ngudoti womzali. Uma efuna ukungikhifela ngamathe uyangikhifela ngamathe. Ingane zakho sezike zakuphimisela ngamathe. Yebo. Zakuthuka ngenhlamba. Yebo. Omakhelwane bayalwazi udaba noma kuseyilo olwakho. Omakhelwane bayalazi udaba ngoba bengishaya ke angifuni uqamba manga bengishaya nje beyithi mayenza into errong ngithathe ngisho ibhakede lamanzi yabo lokuthi ingane ikwenza into ebhlungu ungazi na ukuthi yini kufanele uthi yena ngivele ngithathe mhlawumbe 25 liter webhakede ngiqulele ngawo ngingazi nami ukuthi fanele ngenzani. Sometimes ngithatha induku ngishaye. Omakhelwane ke abanye bangikhuza bathi angingazishaya njengoba sengingasayishaya sekuwesi kakhulu ke manje. Amazwi nje ezingane zakho ake akwenza wazizwa ungaphephile imaphi? Le encane eyintombazane u16 years uvele wathi nje ibirthday yakhe njengoba ingomhla ka11 kufanele kube khona ozofa phakathi kwami naye. Kufanele kushaya ibirthday yakhe sekukhona ufile phakathi kwami naye. So sengizizwa sengathi angisaphephile ukuhlala nabo sengiyasaba nokuthi mhlawumbe sebengangidlisa ngisho poison indlela abakhombisa ukungangifuni ngayo. And okunye ke nje angisakhona nanokuthi izingane zami indlela abenza ngayo. Zinangaki lezi ingane? Lo oqala una 25 usenengane lo wesibili una 16 uzoba na 16 ngo December 11. Mfana intombazana abafana bobabili. Mfana lo mdala intombazane lencane. Lo othi una 15 kwamanje. Yebo. Uma ubabheka bobabili ubani oyinkinga kakhulu? Oyinkinga kakhulu ilomncane oyintombazane ngoba even endlini bake balekuphuka imshanelo ukuphuka amamophu ukuphuka izitsha ukuphuke yonke into.
belwa ke bobabili ke kuyena lo wentombazana oqalayo ukushaya kulowo mfana. Mthiya lazo labhlungu udaba esikhuluma ngalo njengomsakazi uKhozi FM njengoba sihleze sikhuluma sithi siyamelana nokuhlukumezeka kwanoma ubani umuntu kepha besingacabanganga ukuthi kulesi sikhathi esingaka futhi sisekule mkhankaso onjengalo nohulumeni futhi ekhona sekungaba neyodaba njengokuthi kunomzalo osekhala osesaba ukulala kwakhe othukwazi ingane zakhe ngenxa yokuthi akazi naye akazi kodwa ukukhuluma indaba yensango ukuthi abanye uyazi intombazanyana lena 15 insango nani ikhona into ekwenza ukuthi mhlawumbe kufika isikhathi la othi khona ukuba ngizange ngize ngibathole nje kwasekuqaleni. Yebo, izikhathi eziningi ngisho ngithi kungcono ukuthi ngile nhlobo le ekuthiwa izange izithola ingane ngoba sengike ngazama ngisho ukuzibulala. Izikhathi eziningi ngizama ukuzibulala sengike ngathatha intambo ngayifihla ngithe sengiyibekile intambo sengicabanga ukuzibulala ngabuye ngacabangela umzukulu wami lo ngacabanga nobhuti wami nje ongithandayo engazi ukuthi mina naye siyazwana ngokweqiniso ngacabanga bese ngifica ngilenga ngacabanga uma wami umuntu olungile sengifica ngilenga ngayeka ngabuye ngaphuza ushibhoshi nojiki ngoba ngithi ngifuna ukuphumula ngoba ngizizwa ukuthi ngikhathele ngihleze ngithetha zonke insuku and umzimba wami ngiyawuza ukuthi usuweak awusakwazi ukumelana nobuhlungu. Okay 7:30 because inhliziyo yami noma bengihlukumeza ngalolu hlobo kodwa inhliziyo yami ayikwazi ukubadedela angikwazi ukuthi ngikhathele yibo ngifisa abashintshe benze izinto ezinhle njengazo zonke ingane ezizimisele ngesikole esifundayo esenza konke okuhle ezihlonipha abazali ezidlalelayo. Ngifisa abashintshe nje angizile la ngoba ngizokwenza icontent kodwa ngifisa ushintshe empilweni zabo ngifisa ukubabona ngelilanga lo ona 25 nomakoti ewumnumzane edrive imoto yakhe enkulu enakekela ingane yakhe. Lo intombazane wayethu unephupho lokuthi ayofunda eAmerica. Ngiyafisa ukuthi ngelilanga ngimbone ehamba eAmerica ngimkhaphe ngimbeke airport. Ngijabulile nami ngixoxela abantu ukuthi ingane yami ihambile iyofunda. And lo umfana useke wahlala 3 years la eThekwini ethi uyafunda engafundi edlela ama drugs. Balalele futhi awubatshela ubuhlungu usuze wanabo la usuhleba khona nangabantu omakhelwane ngokuthi ubonakala enkundleni zokuxhumana nanokuthi uzala emsakazweni. Bangihleka umakhelwane kodwa ke anginandaba. Ngisho ngathiwa kufanele ngiye eDubai uma ngabe kuzosizakala abantwana bami ngingaya nakhona ngisho ngathiwa angiyophuza etoilet ngingaya kophuza as long as ingane zami zizosizakala zizobuya zibe abangani bami ngoba ekuzalweni kwami ngangiyiwele iwele lami kuthiwa lenta sina 3 months qali-ke bengingashuthi ithombe so angikaze ngilibone ukuthi lumuntu onjani ngihlezi nginesifiso sokuthi ngibone ukuthi lalinjani so ngithe mase ngithola ingane ngase ngitshe ukuthi iwele lami selibuyile kulezi ingane umuntu engizoba close naye izilezi ingane manginenkinga ngizobikela lezi ingane iqala ngoba lezi ingane izona izizaqali kunawo wonke umuntu enhlizweni yami. Uthe uma ngikulalela ufisa sengathi zingabuya niba abangani futhi ngishuthi ube umzali nazo ingane qale nini kanti uthi zihlehle kuwena imuphi unyaka? Qale mhlawumbe sengino 5 years manje lento ilokhu iqhubeka nje zisime ngikhuluma nazo zingiphendule noma kanjani ingane noma ikubuke ngehlo nje lomthakatho ubona ukuthi ayilengane le ishoda ngokungishaya. Endaweni yini khona abantu mhlawumbe ozwayo noma ungeke kwazi ukubakhomba ukuthi mhlawumbe banayo lento yokugqugquzela ukuthi ingane mhlawumbe zingene ezidakamizweni nani. I'm not sure about that but endaweni yethu nje sekushintshile endaweni yethu bekunokuthula kukuhle kwindawo ehlonishwayo kodwa manje sekunabantu bokufika abaningi sekunabantu abasiningi abaphuma kwezinye indawo endaweni yethu akaquestion umuntu ukuthi uphumapi la uphuma khona ususwe yinjongobula umuntu vela anika indawo nje abekwe and sekukhona nabantu bokufika abaningi so kungenzeka ukuthi khona ama drugs nami nginako ukusola ukuthi mhlambe akusiyona insangu kuphela leyenza ukuthi ingane zibehave kanje nanokuthi ke
ingane eziningi zihlala ezitolo ivele ivuka ingane ishiye ngishungudlula umbhede iyohlala esitolo ungazi ukuthi ihlaleleni esitolo. Akuyona inkinga yasemndenini wakho kuphela ngokubuka kwakho engathi nabanye abazali endaweni banayo inkinga efanayo ngokubheka kwakho. Yebo izolo kusenje khona umzali ofikile wathi eyakhe yamcanda ngobhushu islash lesuku sikutshani kodwa akakwazi ukukhuluma ngoba uyasaba ukuthi mhlambe izomshaya. Ukukhuluma kwakho kwi-social media uvele ukhala sekuvule imithombo eminingi kubantu abanenkinga efanayo. Yebo like wonke ama-province ayangifonela kahle i-South Africa yonke iyangifonela ifoni yami mina bengingayivali for 24 hours kodwa manje sengiyayivala ngenxa ukuthi abantu bangifonela day and night basho ukuthi banenkinga efanayo. Kunobaba nje ongifonele last week wathi yena uhleli kwi-wheelchair washawa ingane yakhe yamshangetshe ngemumva uhleli kwi-wheelchair kumanje akakwazi ngishona ukuhamba. Omunye uthi be-celebrate i-birthday yayo ingane ingekho kwasekhaya uthi ke yena akayazi noma iyaphila noma ikephi kodwa uyacabanga ukuthi ukuba ishonile ngabe useyazi. Uthi abantu abaningi banenkinga ukusiza mina njengokhoze FM ngiyakubonga kakhulu Mroza ngibonge nethimba lakho indlela eningisize ngayo kodwa anisizi mina kuphela nisiza iSouth Africa yonke baningi abazali abasenkingeni efanayo kodwa bayasaba ukukhuluma kangokuthi isibalo sezingane ehlala emgwaqeni siyanda kunokuthi sinciphe ngenxa yokuthi uhulumeni akenze okwanele ukuthi asilekelele thina njengabazali. Inhlungu yethu ayiziwo umuntu ngoba sifela ngaphakathi siyasaba ihlazo fana nesoka malikushaya uyasaba ukutshela abantu usaba ukuhlazeka usaba nokuthi nalo uyalithanda njengezingane ke nami sengithula isikhathi eside imanje ngize ngikhulume ngoba sengiyeza ukuthi umzimba usuyahluleka ukumelana nalobuhlungu. Nalelo Khoze FM sihleli nayo dadewethu sazoqhubeka nje sihlale nayo nakuleli hora esiya kulona. Siyafisa ukuthi mawukuthi khona usizo nje ongasilekelela ngalo sisaphakathi nalo uhlelo usithumelele ivoice note usitshela ukuthi ungasisiza kanjani. Siyasilalelwe uhulumeni silalelwe uSAPS silalelwe oDSD silalelwe izo zonke inhlangano ezikhona ezinye ezingenza inzuzo silalelwe iminyango kahulumeni njengamfowethu lo kade sikhuluma naye sixolise kakhulu nje ukuthi ulimi lwesiZulu akakwazi ukulwenza kahle kodwa uma ebuye eSwatini uthe uzobe sekwazi ukuthi asibikele kahle ukuthi mhlambe ikuphi yena abenganikela ngakho ikakhulukazi mhlambe ukubathatha bayise kwi-discipline camp kodwa ngicabanga ukuthi bangeza lapho uthe bangeza uma bona be-willing bezifisela bona ukuthi basukume baye khona noma futhi sebeke badlula kancane mhlawumbe eindaweni zokululekwa nangokwengqondo nani kodwa uthi angakwazi ukulekelela umsakazo uKhoze FM ukuthi bahambe bayojoyina i-discipline camp.